Yena-ke uwena thishanhloko omshaye ngesishingishane soduka nezwe. Ohlabe yakhe akalelwa, kodwa wena usunqanda amathuba wabanye abantu. Uyisakhe sithi ukwanda kwaliwa umthakathi uqobo lwaso. Kulezi zinsuku sengikuphupha ugibele iy'ndangala ngathi amahhashi kuwena. Nasesigodini kuyaziwa ukuthi uney'mendlela zobukhunkuli. Nginesiqiniseko sokuthi unembeza wakho uyawuphakela ukuze ukwazi ukulala. Tokolo, themba kawubulali. Kepha ngenxa yakho nabakhulekayo sebalahla ithawula. Uma khulunywa ngegazi elachithwa imvana abasenamandla okuphawula. Phela wena ungumkhunkulu ongadeli ukwenza abantu bothi imbawula. Umuntu akadeli, amakholwa asadela ukuthandaza ngenxa yakho. Wona sewalinda ukulanyulelwa ukufa, athi asakhathele ukulimpa angayinqobi. Omunye uthe akasenandaba nempumelelo, uncamela ukukhala kwecilongo kunokuvika umuthi. Wathi umdala uthe ushe nomoya oyingcwele, kodwa ulona ihawu elanele ukunqanda amatshe ajikijelwa uwena thishanhloko. Bathe busisa umhlaba ngamagama, ngabe sengiyalifihla ubizo lwami, umthu, umfana ompofu ngombani.